Hey yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Dona se King Indlovu bafethu. We are within and we are doing nothing but the best. Sisiza abantu bafethu to break up. This is Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. If ungumuntu othandana naye and you wish ukuthi uhlukane nalowo muntu, make sure that you write for King Ginger, uthi King Ginger TV. Please help me to break up with muntu waka because this thing is not ayoba. It's a Pipili King. It's going crazy. It's going bananas. We are within. Ngamba no Chris ngiphethu welcome. Samba ngepasla sekhaya siqedwe kuyobalanda ekhaya. Sinabo la and omunye nje angasagibela itaxi abuyele lokushini. Chris, do the right thing. It's nginika umuntu 50 rand aye free. Hey yo, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. That's Mtimaju, Mabuyu, Bampoluyu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to We are back at it, Mtanami, and as you know, I am a helper of this country. I am a fixer of Umzansi. Into enomjolo phakathi into yenkosi uJinja. Angidlali abahlukani. Bafowethu, I've been advising you again and again ukuthi if you're in a relationship and you feel ngathi kunezinto engahambi kahle, kunala ngingabhalansi khona kahle, bhalela mina ngikusiza. Uma isister ngibhalelile uthi kumina King Ginger ngicela nje ukuthi kube emergency ungisize because kule relationship engikuyona angikho right. It's ngimsondeze kube uyongichazela ukuthi kwenzakalani. Mntama ngicela usonde ngidlala. Mamas. Hello. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama? Igama Kamkhelo. Kamkhelo. Kamkhelo kwenzakalani? Umjolo kwenzani? Yo umjolo uyangishaya. Yes. Ngiyago serious. So take me to it again. Ubani lo othandana naye and ufuna ukuzothini again? Ngithandana no Simpiwe. Ngathanda ukuthi today mina naye sihlukane. Because I've been trying ukuthi ngihlukane naye akafuni. Every time when I try ukuthi ngimlahle ufuna ukungishaya. So when ayini le kwenza ukuthi umlahle kwenzakalani uzofika kule decision yokuthi usufuna nihlukane? Because umuntu oshaya nayo vele unjalo, especially makadakiwe nje angazi ikhanda lakhe nje ngathi alisebenzi kahle. Sometimes unokuza lapha ekhaya azongifuna adakiwe ashaya ama window alahlela itina phezulu kwendlu aka respect nakithi. Manje wena ujola kanjani nomuntu owuhlanye? Bengithi uzochange mara lutho anyways uba worse instead ukuthi abe better. Ngapha uyacheata like kuningi. Every time mangizama ucomplain ublame mina uphuthi blame kimi. How? Uyamsaba? Unamandla lo muntu lo ngiyamsaba yo. Angimsabe mina. So that's why nginibhalela ukuthi ngimsize ngimlahle ngoba mina mangimlahla ngiyiwani nje. Uyakhulula ne? Uyak-overpower. Kakhulu. Senthana isikhathi singanani? Sina 7 months. Ne? Lokhu niphusha. But still akashintsha. Lutho. Manje kinawo akakufakile enkingeni. Kunini kithi bazama ukukhuluma naye ukuthi angaphinde akalaleli uhlule utshwala kahle kahle lo muntu lo ya. And uyabuthanda. Makangadakwa ngumuntu onjani alright? Yo lo muntu makangadakwa uba namahloni. Mara uhlezi adakwa, thanda utshwala. Oh intamba phambili utshwala. Mase ngabe ithunja ipheli kahle. Ushawelani sisumuhle kanje? Ngishalo ukuthi mangizama ukumbonisa ngizama ukumkhuza.
yena akafuni ukutshelwa nje akafuni ukukhuza yonke into Enjani yena kuyafela? ayenzayo i-right for yena so right ngayo angisamfuni ufuna ukumtshela ukuthi asamfuni yebo so nesisister usutholile nomuntu mhlawumbe ongakushayi okwaziyo ukuthi mawunayo ukwazi ukuyihlekela kahle angisasa-right kwamanje ne jwayela kabi le ntwana uSimphiwe yazi so siswami nginama options ayithula option 1 ukuthi uSimphiwe simgibeza i-taxi ye-Bree so mnika i-50 rand abambe i-taxi lapha ye-Bree or sibuyela naye emuva njengoba uze naye noma ngahamba yi-1 akikho inkinga ngicela nje ukumtshela ukuthi siyekele le nto leyo ya agibele itaxi ayikukujwayela kabi hayi angizingeni siswami ushosho ukuthi wena njengoba uthi awusamfuna ngeke next week nibuyelane wena naye because it's angisafuni next ngikhathele angisafuni next so khathele ne sushawe kakhulu yo bathonga yo and uyabonakala ukuthi wakwashawa ngiyabonakala yo vele yazi welcome awuzobuka my sister lana lesilima sinokumshaya ufuna lofanele umezama ukuthatha action umgoqoza welcome yehlisa lentibane emotweni yasekhaya akehle ukujwayela kabi bekufanele umfaka amaphoyisa waye ungayibophisanga le nunu le nami angazi bengafuni nje ukuthi ifike lapho mara ngiyabona manje uWes lo muntu lo uzongibulala ya usasemncane siswami ukuthi ungajwayela nomfana nesandla angifuna ezelana ka angitshela ngifuna ukukhiphe konke lokho kade ungitshela kona umtshele ngqo emehlweni ngathi uyambhimisela khona ezo understand ngqo ukuthi awusamfuni woza baba woza hlala ngapha ubani lo ubhuti khamba Siphiwe khamba kanjani akhamba kahle uyamazi umamazi nyamazi wena nayini into ngisajola uyajola sure ya ungathi ino incenywayo ngaye ngithanda ukubhala uziphatha kwakhe le wangiphatha ngakhona sure thola wena umucabanga uyakuthanda la uyomphatha ngakhona hayi ngiyathemba ne sure umuntu uyathemba ukuthi na uphatheka kahle ne ngiyathemba ngimphatha kahle ngiyathemba awumtshele konke afuna ukutshela wena mtshele lo okay Siphiwe njengoba ngikulethe la ya mtshele kahle ngifuna ukukutshela ukuthi mina angisakufuni ngoba wena uhlezi ungenza i-punching bag yakho uhlezi ungishaya ngapha ubusy uyachita nabangani bami kanjani angisakufuni ngapha umosha ama-window kithi awufuni nokwabhadala ngikhathele wena kabi mina into engakayenza nini leyo ungathi into uyenza nini njalo mawudakiwe wena wenza kanjalo ayikho lento ngabuthi usekhaya uthi ngikhaphe ngilethe la ku-interview ngikhaphe ku-interview le interview ke angisakufuni mina but ama-window ungaze ngayenza lento leyo ama-window akho wakubo hayi bo wena mshayelani ke pho ngimshayile ngiyamshaya mina ngiyakushaya mina vele uyangishaya Siphiwe uyangishaya ngithanda kade ngithengana uyambona ungikhombela ini umkhombelani pho hayi ukhuluma amanga ngifuna umuntu ongikhulumela amanga ungazothi ukhuluma amanga wena awusho lenganisuka ushayelani ngishayelana angishaya ngithanda kanje nanganale nyayishaya ngishaya nini mina njalo uyangishaya ayidluli nje umshayelani bengiqamba manga umshayelani Siphiwe ushayelani ngani angimshayile umuntu ngimthanda kade ngimthengele nefoni waphulela ngaphula ama-window akubo ngingenapho kubo ngithola ulwelani wayi ukhombulo ngisukela ngithanda umuntu uthanda namanga nje lo uthanda namanga ufebelani yo ngapha ngiphule mina vele waphulile Siphiwe waphulile yini uphikelani ukuthi uphule ama-window komntana angiyenzanga leyo angiyenzi ufuna kubophisa hayi phela i-case isa-fresh isangavula hayi enze njani akubophisa makafuna ukungibophisa makangibophise maka mina ngithi angiyenzanga le nto mani akubophise yini phuma kuwe makanye akangibophise imidami liyangicaza wangimgoqa uyazi na maka lento ekhuluma ayikho akasakufuni ena ngapha ungisuse endlini ukuthi ngimkhaphe ku-interview kanti ungilethe lapha ukuzongekela mina uyamshaya orini unosoyishaya nayo wena uyamshaya nje orini wena umshayelani pho umshayela mina pho uyamshaya waphulelela ama-window akane nesky uyabhuti mangabonisa emuva njani ngoba ulo nebashaya abantu yabantu manje umshayelani
Yena ngimshaya mbona une sky kongikhomba isky. Content ihlanganisana. Awutham usungikhomba kanje mina. Musungikhomba kanje angizwe uthi ngithini. Wena Siphiwe Ndini. Yangizwe uthi ngithini. Baba. Angiyona cherry yakho mina. Awuzungikhomba nje mina ngeke ungishaya. Ayikho lento leyo. Wena ikhona. Content ihlanganisana yena. Hayi bosiphiwe musilokhu ungikhomba kanje. Lapha umuntu umsuse la ngihleli khona athi ngimkhaphe ku-interview kanti ngoba yamasimba la. Awutham yazi into engizoyenza ngizosuke ngakuniki nale 50 rand bengithi ngizokunika yona yokuthi ugibele itaxi ubuyele eBree ugibele eBree uye eKasi cause asisavayi nawe lo mntana akasakufuni ungalokho ngihamba naye makalethe konke ngokwami ngimthengele nefone last emalangeni angeke ngimthengele izinto lele bakhaqo kwemali uyiphulile nale phone leyo uyiphulile phulisa ukuhlanya kwakho udakiwe uyiphulile angeze mina mangidake ngithanda ukuzilalela unamanga awuziboni modakiwe sister uthole kanjani kanti nalo mfana bekakayideza ngaze utshintshe kuphi lo muntu lo yakho mina mina ngiyezi to so ngafonela nomacala manje oyi1 asifuna for yini lalela wena sovela sifonela amaphoyisa ngoba wena lokho kanjani amaphoyisa kanye ngibopha into engayenzi ukuthi uphihliza amawindi kubo wengane mawume kancane okuyinzona sojola nayo wena khothisi cha why uthi ungikhiphe why uthi ngijola naye why uthi kwathi ngimkhiphe ku-interview kanti uzongethela amasimba la akasakufune kona amasimba la amasimba wuwe hey wena usukhombi wena wamthengela umuntu baba angithi wamthengela umthando sala naye cela ngipito zakho qaqaza wena into zakho eziphi wena eziphi kanjani uzokhala noSiphiwe eziphi into zakho push man uso hayo kid yes okay hayo look up look wena kanjani hamba naye famba moyeni hamba umgibeza amateksi lo you belong to the taxis hlala phansi sister yayibona indoda yakho le ukuthi yenzani usawo lo muntu lo mina ngisamfuna ukuthola kanjani kodwa lelo uhlanyo olinjena ngiyambona ukuthi engisabisa manje ufuna ungishaya sister you deserve better njengempela awukwazi uyambona lokuthi uthandana nokushayana nangeyimpama asikhisi ne ngiyabonga ithi Slindo welcome abuye sisiwami ona nguyeza miyekele bungamniki imali yawenza kahle welcome angamniki imali indoda yakho sisiwami izowalk kuye Jozi uya deserve shame ukhethile nje ngakhali mntaka mayezo welcome wozo hakho my system mfake emotweni suku welcome akakhe welcome waza mfethu make mfethu umfake emotweni mawuqeda make welcome umcontrol abe right ngakhali sister yezo qina thank you yeah hamba naye mfake emotweni hamba naye welcome ukube bengalona nje ipresent nami ngabe ngiyamhaga lo mntwana ngoba uyakhala manje nina nathi ngingahagi kubi bafethu emjolweni uyayibona ingane iphuma ikhala ingena ihleka iphuma ikhala nangi nomjito ungene ehambela uphuma usayistresha la King Ginger Cream de la Cream angisakufuni Chris do the right thing my brother take me home hey yo it's your boy King Ginger Cream de la Cream bathi mtimanje umabuyo bampoluyo class welcome to Angisakufuni on this show is where I give people a platform to break up no way bring it up now my sister hey what made you go to ayengiyasho ukuthi bayibhelishisa mkhulu hayi no ayengiyasho kuyasho ukuthi bayibhelishisa inkinga usekhathele isena